kumele ngimakhaya igama ngizosifethu la gabela ungibizele inkosazana ngesabi. So ngoba nibona ke i-title yale video ngizobe sikhuluma ngokuthi uGcokama umthandeni yebo ukhipha isigiyati isihloko sakho noma i-title yeCD zoyibhala ukuthi dog style. Hayi thina uyithathe la senjini yethu. So ngihambi ngedwa namhlanje ngabantu lesibo babili bazozishukisa igama lakho kuba ngobani batholakala ngobani ku Facebook. Ngimbingelela igama lami ufanele ngadla mina ku Facebook ungangithola njengoba udade ke bese chazile ukuthi ke sizokhuluma ngeCD kaMthandeni ezophuma ngesonto ethi dog style. Sanibonani babukeli igama lami uNeliswa yebo. I guess ngifuna sikhulume yabo because bese lokho sikhuluma nendaba yakho mina bengiphika guys ukuthi ke i-dog style njoba ishiyo abaziyo bathi ke iCD kaMthandeni vele ishiya platinum no gold manje seshaya igolide ingakaphumi ayikakaphumi cabangani ayikakaphumi kodwa seshaya igolide. So mina ngokwami ngithi cha ayisho ukuthi i-dog style yabantu sebecabanga ukuthi iyona ongenza because uma uthatha igama bo ulisezulwini dog style asenje ngiyazi ukuthi uMaskandi vele abantu bake beyisane kancane kodwa ukuthi uMaskandi bemnandi so ngenze ukuthi usho ukuthi istyle senja yokuthi injuyazi uyayiphakela mhlawumbe ungayiphakela ngiyaqhubeka ikulume yabo so angazi mina nithini mina ukubona kwami ngakubona lokho singasho ukuthi umthandeni insizwe ekhaliphile bingamhehe ngaleyo ndlela ukuthi ithi dog style njengoba nina benizothatha ukuthini istyle asenje yena uyangazi akuchazayo thina nje njengam-Afrika nje indlela sesazi ngayo i-dog style nje hayi istyle impela angazi nami ngasichaza ngithini ngokuthi sonke nasendaweni zokuxhumana sonke sididekile and into esengibonile eyenza usashaya igolide ngoba sonke silangazelele ukuzwa ukuthi lichaza ukuthi ingoma izothini ngale dog style le angiboni mina kuyini bechaza style asenje bana lokho futhi kuzobe ngasiyona intembi ngoba uma yabona nje ngizothini i-dog style I think igone sokwenze kwa yenza album yafika kuyigold ingakaphumi ngisho ukuphuma so indlela enhle yoku-advertise kumbi ngani njengoba ngisho njalo kodwa eqaleni ngoba sengishilo ngathi umthandeni indoda ekhaliphile before ke wakhipha iCD yakhe ethi ubisi kodwa azange sithola ingoma ekhuluma ngobisi lapha okungenzeka ukuthi nalamhlanje uyikhiphile iCD yeDog Style ngoba efuna ukuthi ethengele ezigolide so mina nje njengama ngibona ukuthi indlela enhle yokuqhubha umsebenzi lo mina sikuthole ukuthi ukhuluma ngani kwiCD yakho ngoba phela vela ngithi iCD kuzibe nehloko kufanele kube ingoma ephakathi yakho nalelo gama so asifuni ukuthi siyabuka leCD bese sithola ukuthi ayikho lengoma sofuna imali zethu sayifuna back wathi ngitshela uzoyithenga ungayithenga wena ungayidlala leCD ekhaya mawukuthi inegama elikanje ngokwakhe ithini right yimbi iyona indlela mina angiboni inkinga ngale CD ngoba ngazuthi ayikhulumi ngento eziningi kodwa ngathi ichaza njengokuthi khona umuntu ayebhekise kuye legama lelo nami ngisho njalo akumele sidlele CD iphume isilalele kodwa uma kukuthi bebhekise umuntu kunendlela thize ebezotshengisa ngayo mhlawumbe bengasho bengasondela nganga kusemntwini kodwa manje uthe Dog Style but baningi guys nobani nomunye ukhiphe ingoma yethu yes kodwa nalabona ukuthi khona la kaqondise khona njengoba ngisho nje khona la kaqondise khona and asizukusho ukuthi akachazile ukuthi ukuthi kufuse inhlanga iqonde endaweni ethize shuthi njengoba kaDog Style lesimthatha njengenhlanga ngoba no DSD naye ezokhipha shuthi naye khona iCD yakhe nozifuthi ibheke komunye umuntu yes ngoba thena iperfume enuka intelezi usho umuntu uyabeqala iperfume yakhe uphinde lo ndawo ubhale ukuthi iperfume njani iperfume enuka intelezi uzoyithenga thina sizoyithenga siyayithanga uzosinukisa kahle mina ngiyazi intelezi sinuka kanjani akase ngayithenga intelezi so mina ngithi hayi ukuthi uDSD ube nje specific ukuthi uqondise kubawe perfume no ali futhi ngoba ethi Fusek uyathi usho kuba bezothi Fusekani manje usho ebantwini abaningi inhlamba le but mana iyabulala Maskandi iyafulana Maskandi asilali akulaleli abantu abadala bodwa sebenomqondo ukuthi noma ungakhuluma invest nasesibadala kulalela nezingane ezifuna ezikoleni uma ke ingane sikhuluma izothi Fusek uneStyle neDog Style esikoleni uthini ukuthi ephathi lena ethi ke na uma nithi nina iperfume enukayo but angeza kusiyena yedwa ukhuzani okhiphe iperfume noGcokama so nasi ukuthi uthuke kabani mhlawumbe uyayishona nje isithathe lapha okwagcokama cha sakubona ebalandeli bakhe bafihlile uma iperfume bayishuthile bashuthe bavala la ekakhuzani yabonakala ukhuzani perfume angiyasazi noma kule gcokama ukuthi likhona igama elibhaliwe lapha ngoba sebebhala amacekeceke perfume amani ukhuzani uyiqalela into yakhe wenza iperfume yakhe abalandeli
abalandeli yes baningi yes and futhi kuyaqosha umuntu wenza into yakhe kodwa akusiyomthandeni owenze iperfume ethi maqayecece abalandeli bakhe ngoba bengafuni ukushinga singasamblame umthandeni ngoba akathumanga abalandeli bona abazenzela asinasho noma le perfume ngempela izophuma noma into engamanga kodwa bile ngakusho ukuthi cha guys ngilindele le CD ngiyafuna impela ukuyithenga mina gazi sikhuluma ngayo mina ngeke ngikwazi ukuyithenga wala ekhaya kuneyingane nobhuti nobaba la ekhaya angingibuka nje singiphethe iCD ngicela baba ukudlala iCD yathi iCD kababa kamthandela ihloko sithini abengazwa babithi dog style sayingane njengela inhlonipho lapho balekile lokho ngakusho sicela udlala iCD ngifuna ukuyisikhuluma ngani iCD ayisho lutho futhi ayisho ukuthi dog style noyicabanga dog style le yenje style senje inje beliyelumi nomhobho nani njengoba sonke kungamele sicabanga ukuthi umthandeni akachazona idog style le esiyaziwa la ingakho kumele uyilalele mina ngiyengwazi bafethu ngiyengwazi angiboni futhi lesi sihloko sobiza emsakazweni bathe nje baba okhokho ngapha sinokhokho bafethu sise generation encane kabi uzothini ngizonethulelana namhlanje ke umsebenzi kamthandeni igcoka manager ehloko sathi idog style uthini ubaba ekhaya ngithini mina bangihle nabazali bami nangilalele le phela mabefuna uyibize eradweni bayothi iCD kamthandeni ephumile istyle senje abakwazi ukuphikisana nento ebhalwe umthandeni uma mina ngibhala ukuthi ngoba ebebhala ithi khuzani perfume abakwazi ukuthi bengathi bengabiza ngelinye igama ngokhuzani bekubiza ngenye igama cha manje uqonde ngqo njengoba nje ukhuzani ayibhala isixaxa samaxolo babengakwazi ukuthi bengaphikisa bethena shona isixaxa sibizwa ngani bethi greater yamaqolo cha shona nje egameni yaba ngoba kubizile nje ngoba uyazi ukuthi why ibiza cha ke sisho kanje nasho sonida thini video kamthandeni sibone kahle sebesho ukuthini ngoba ivideo isikhathi esiningi iyona edlala istory isitshengisa ukuthi ichaza ukuthini sonida yona bese siyabuka futhi singaphinde futhi guys sicommenteni la kuzansi comment section sisho ukuthi nina ngokwenu ngicabanga ukuthi le video izobe ingani sikhulume nabo Facebook sibone ukuthi nabantu bese beqalile vele bexoxa le ndaba yabona athi noma uzokugcina sizibala le video ke sengigcina nje angiyacela shem ngomaskandi sibuyisele nje umaskandi endaweni yakhe njengamanje nje sebedayisa ngenye indlela ngithini ilahle isifundo ebantwaneni futhi ilahle isifundo kubantu abasafisa ukungena kumaskandi ngicela nenza isihloko esakhayo ozothi ngisho silalela uthi cha ushayile shem nami mhlawumbe before ngeke ngenze ukuthi kodwa ngale ngoma yakhe cha sengakhekile ngiyacela kakhulu nakubaba uAli mdala kakhulu ukuthi bengadalula nje inhlamba kanje ngeCD yakhe ongcolo lengenza ngesinye isihloko kodwa ufuseke mhlawumbe engomeni yakhe awufaka kodwa ngingabi isihloko seCD leso ngiyacela kakhulu kwandile sizivala mina ngathanda nje ukuthi abantu balandele umaskandi bahloniphane indaba ukuthi kuthukwane angiyiboni isebenza ungakhohleke ukuthinta leyo button lapha ebhale ukuthi subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma siposta ama video so besisenza nje ama video amaningi maskandi YouTube ezokutshela athinde notification uyi-like le video share ukuze abangaze beyibone naye yabo sibe updated ngezinto zamaskandi until next time guys bye